Sanibonani guys and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Lungi aka Uluzipo and I'm back with another video. My channel, so subscribe, like, share, click the notification bell so that you will get notifications whenever I post a new story without wasting your time. Another day, another story. Story sometimes inspire local. Usukeli yo kwake kwenzeka isimanga. Uthi nani kuphi indoda ingancatsha for 3 days yaze yanuka ngenxa nje yeyinqumo eyayithatha yona iphila. Hhayi, uthi uGeli-ke there was this guy. So lo guy lo wayehlezi enokuthi nje uthanda isithembu yabo. So athandane nalo sisi. Kuthiwa uma ethandana nalo sisi, hhayi kube mnandi yonke into ibe right yabo. Amtshene-ke usisi ukuthi yena uyathanda yabo, wahlezi ejoke ukuthi nje ngelinye ilanga ngiyafisa ukuba nesithembu were. Usisi nje engayingeni. Amtshela kahle ukuthi leso sithembu sakho uyoba naso wedwa nje, mina nesithembu soze sana. Hhayi, uthi uGeli-ke kuthi ngelinye ilanga uGayi afike nje ezotshela uGeli ukuthi-ke khona umuntu engifuna ukumithaphisa naye, ngifuna umazi because ngangihlezi ngitshela vele ukuthi ngifuna isithembu. So sekuze kwafika la engibona khona ukuthi no, ngiyasidinga ngempela isithembu and angazi i-history yasekhaya nesithembu, lezi iy'tori zabo abahlale bezisho. Hhayi, kuthiwa uGeli athi nje uyangisanganela. Kuthiwa unemali kuGeli, unemali noGayi unemali, ba-right nje financial. Kuthiwa nje athi uGeli ngeke ngancame kuphele, bashadile, yezwa bashade umshado wesingisi kodwa. Hhayi, kuthiwa athi nje uGeli ngancame kuhlukane, ngancame kuphele khona la mfethu, anginaso nje leso sikhathi sey'ndaba zokuthi ngidile nabanye oGeli abangisanganelayo. Hhayi, kuthiwa athi umfana, hhayi okay-ke cool. Kuthiwa athi mina ngisho ukuthi ngizoqhubeka ngitshela, athi nje ngeke ujole namuntu, kushuthi nje uma ukuthi uyaqhubeka ngakubamba nje ukuthi uyajola, kushuthi kuyaphela nge-relationship yethu. Hhayi, kuthiwa umfana nangempela athi nje hhayi kushuthi angazi-ke. Hhayi, kuthiwa uGeli-ke azame ukuyibamba because wayesamthanda umfana. Hhayi, kuhambe isikhathi abone ukuthi angeke ngiyimele le nto because umfana wayekwenza kube obvious ukuthi there is another person okhona kwi-picture yabo. Hhayi, kuthi kusanjalo-ke behlukane-ke. Hhayi, uma behlukane umfana athandane nalo sisi nje kube officially-ke lo musha because yena angazi noma wayekade ewumuntu ozosivuma yini isithembu, I do not know. Hhayi, kuthiwa-ke athandane nalo sisi, hhayi yonke into ibe right, babe i-happy family. Usisi nje ayiqhubekele nokufocus empilweni yakhe, ne-career yakhe, ne-success yakhe. Hhayi, kuthi kusanjalo-ke avedane uGayi-ke angabi nomsebenzi ayiphelele, unengane nalo omdala, usenengane futhi nalo omusha. Hhayi, yonke into ibe right, kube smooth. Hhayi, kuthi kusanjalo alentuze-ke athi uGayi oh, agule uGayi, aqale agule uGayi. Ayabo nje banayo i-relationship nomama omdala because of iy'ngane. So ngisho egula wayemlethela iy'ngane zizombona, yabo yonke leyo nto leyo. Hhayi, kushuthi kuhambe isikhathi ngampela-ke aze ashone-ke. Meshona as much as osisi bobabili basebazana, but lo mdala wayesanakho lokhu ukuba bitter cause akahlukananga nomuntu wakhe ngoba ethanda, wahlukana naye ngenxa yokuthi akakwazi ukumelana nesithembu. Hhayi, alentuze-ke kushuthi maseshona-ke lo, hhayi qale lapho-ke amvezele lo ukuthi akamfuni kangakanani. Qala amadrama-ke manje. Hhayi, kuthiwa-ke ubhuti wayejwayele ukutshena lowa esathandana naye lokuqala ukuthi uma ngishona nje ngiyongcwatshwa uwena. Nangala ngoba esethandana nalo musha naye umtshena the same thing, uma ngishona nje ngiyongcwatshwa uwena. Hhayi, kuthiwa nangempela-ke ubhuti meshona lo sisi ekhumbule lokuqala ukuthi kodwa lo muntu wayeshilo ukuthi yabo uyongcwatshwa mina, even though ngingamkhavile ngenzele lutho, but I will make a plan just ukuthi ama-wishes akho okugcina yabo athi come true cause akakaze azasho ukuthi angeke sangcwatshwa mina. Even sesidivosile wayekejoke ngale nto, njalo uma ngishona ngiyongcwatshwa wena yabo. Hhayi, uthi-ke uGeli-ke eqale-ke kuthiwa uGeli aqale-ke eplaneke ngapha, lo okuqala aplaneke i-funeral, atshele lo ukuthi hhayi umuntu wakho-ke uzongcwatshelwa la ekhaya, uzongcwatshwa yimina, mina engizohengisha umngcwabo wakhe. Athi uGeli never, ngeke umuntu wami kade eshade ethandana nami, ehlala nami, engilobolile. Mase kuthiwa athi uGeli kodwa okusalayo ushade nami, ethi it doesn't matter, kodwa okusalayo ubehlala nami and nami ubengitshena ukuthi uyongcwatshwa yimi. Athi uGeli hhayi asazi-ke kushuthi koshiyana ukwenza ngoba nami ngizomngcwaba, athi nalo nami ngizomngcwaba. Hhayi, kuthiwa-ke bephikisane, kuthiwa kuze beze behlangane etawuni belwe, bekade behlanganele bagivana waze balwa. Hhayi, kuthiwa kushunqa uthuli kube ongaphansi ongaphezulu nje, bebe yindaba nje ukuthi nayi imisangano emibili. Hhayi, kuthi kusenjalo-ke sishaye-ke isikhathi, uGeli vele one-power njengamanje yilo behlala naye cause ubemfakile nakuma-life cover, oma-funeral cover, yonke lento ekhavwayo nje bemkhavile. Hhayi, kuthiwa nangempela uGeli ayiqhubekele yena nama-preparations. Lo ngale bengamkhavanga ndawo, athi nje kodwa ngiya-prepare ngimali yami with my own money ngoba umuntu wami wayeshilo wathi uyongcwatshwa yimi futhi asikaze kuhlukane.
asikaze sidivose. Hhayi uthi-ke nangempela akaprepare ngale ney'ngane zakhe naye nalo uyaprepare ngapha ney'ngane zakhe. Hhayi kuthiwa-ke inkinga yalo okokuqala kana-power cause isidumbu sibekwe emangcwabeni alo mama, yonke into yabo eyalo mama wesibili. Hhayi kuthiwa nangempela-ke kushaya isikhathi-ke sokuthi kuzoba umlindelo seyalandwa isidumbu. Kuthiwa silande umama lo wesibili a-prepare khona umndeni nabangani yabo, vele abantu abaningi bese bezwana naye kunalowaya. Hhayi kuthiwa une-power lo wokuqala, u-powerful. Kuthiwa hhayi alentuze-ke lo wesibili kuthiwa hhayi baplene-ke uqala umlindelo, usefikile umnikazi wendaba. Kuthiwa hhayi kube mnandi kube nje kuyaculwa isonto khona abafundisi nje njengoba kusuke kuwumlindelo. Umlindelo wabhuti futhi uvumile nje awunankinga. Hhayi kuthiwa kuvele kume nje ikhwantamu yehle igcwele obhuti anganoma eyodwa noma u-2 kodwa kuthiwa nje kwaba inqwaba yabantu. Kuthiwa begcwele bafike bafusekisa kwamfundisi, bafusekisa kwabazalwane yezwa. Kuthiwa bathi lalelani la uphelile umngcwabo yezwa, siyamthatha lo muntu sihamba naye. Eyi kuthiwa kuvele kube obvious nje ukuthi umamkhulu owenze lento le. Hhayi kuthiwa nangempela bemthathe-ke ubhuti lo behambe naye ngenkani. Kuthiwa akhale lo mama kuthiwe nje uzokwenzani, ufuna umlandela? Hhayi athuleke. Kuthiwa hhayi behambe ney'ngane ziyakhala Nkosi yami, kube buhlungu nje kube muncu kuphele kanjalo ngomngcwabo, kuphele kanjalo nje ngayo yonke into ebisiplaniwe. Hhayi kuthiwa bahamba basala bafuna ukubona isiphetho phela ukuthi kuzalani gone umnikazi wendaba. Hhayi kuthiwa hambe befika ngale, hhayi kuthiwa kube mnandi-ke kube umlindelo-ke yabona khona ngale usehlanganisa abantu bakhe lo mama lo. Hhayi kuthiwa kube umlindelo kube mnandi. Hhayi kushaye ngakusasa-ke kulungiselelwa ukuthi ayongcwatshwa unikezwe the royal funeral bafethu yezwa. Into angaze ngayithini. Kuthiwa hhayi mase kuthiwa kuyongcwatshwa kuhanjwe-ke wayezongcwatshela yabo kula mathuna lawo omphakathi lawa kodwa abiza akhokhelwayo. Hhayi kuthiwa nangempela kubhuti kurawundwe kucingwa indawo abasayiboni, beyicinga indawo abasayiboni, beyicinga indawo abasayiboni. Kuthiwa beze bebuye nasesidumbu ntambama. Hhayi bo, kushiwo kuthiwa iyaqala ukwenzeka into enje. Kuthiwa hhayi kubuyelwe ekhaya kuthiwa hhayi akuvele kuphinde kulindelwe mhlampe sizobona kahle kusasa yabo. Befike ngesidumbu besithethise beshisa iy'mpepho bekhulume nje ukuthi hhayi bo ungazosisenza kanje wena were bemgive. Hhayi kuthiwa ngakusasa-ke bebe nethemba lokuthi hhayi ngeke ubhuti yabo uzobe i-right. Kuthiwa nangakusasa same story bayinhlanti kuthiwa sive siqale sinuke-ke lapho isidumbu and kuthiwa kwakushisa ngaleso sikhathi. Kuthiwa siqale sinuke isidumbu manje sishintshe sibe green. Sesibole nje lokho kokuthi boli. Nje ukuthi nje usuyalizwa iphunga ngisho usegcekeni sebebuya naso game 2. Kuthiwa hhayi nakhona kuthethwe lutho. Kuthiwa hhayi kuze kube intuze-ke kuthiwa besho kwabantu abadala balakhathi ngeke akulande umuntu noma umprofethi noma umthandazi noma ubani ozozama ukusixazululela le nkinga. Hhayi kuthiwa nomama wakhona avuma athi hhayi ngeke nami angikaze ngibuze ukuthi asikwazi ukuduka emathuneni angakithi la ohlezi ungcwatshwa kona everyday. Esizoduka namhlanje. Hhayi kuthiwa kulanda umuntu, melanda umuntu kuthiwa umuntu athi nje khohlwa sisi angeke uze ukwazi ukumngcwaba lo bhuti uwedwa. Lo bhuti lo wayenithanda nobabili ngokufana, wayefuna nibe yisithembu nalo umnakwenu. So wena nomnakwenu kumele nithelelane amanzi iy'nhliziyo zibe mhlophe, nimngcwabe nijabule nobabili lo bhuti ukuze alale ngokuthula. Ngeke ukwazi ukumngcwaba engalentuzanga kungekho kuningabambisene nobabili. Hhayi bo, athi lo sisi ngeke hlampe le nyanga le ithengiwe hlampe umngani kalowa ngicela enye. Kuthiwa hhayi elandele omunye umuntu naye afike esho same story. Hhayi kuthiwa-ke kubonakala kuthiwa kunuka negcekeni sekuyanuka sekufakwe ngisho amamaski abantu abanye sebedilile bahamba phela lo muntu lo bezongcwatshwa ngesonto. Sekuze kwaba umsombuluko kwaba uLwesibili lutho umuntu akangcwatshwa useyanuka. Kuthiwa yabo ibhokisi usuyabona la ukuthi ubefrizile seliyaqala ukukhombisa ukuthi limanzi la emaceleni. Hhayi kuthiwa-ke usisi abone bemtshela bethi ayikho-ke into ozoyenza Ntombo, fonela umnakwenu uzehlise kodwa nakhona kumele inhliziyo ibe mhlophe. Lezo ekuthiwa lo mama mebuka indlela iy'ngane zakhe esey'khala ngayo nayo nendlela izinto esekwenzeka ngazo vele akasena-choice, kumele ayozehlisa yabo. Hhayi kuthiwa nangempela efoneke sisi unjani, efonele lowa abafike bamxhaphaza. Athi sisi unjani, kuthiwa athi nje lo ngiyaphila. Hhayi bo mina ngifonelwe wena ungibhuqi kodwa. Kuthiwa athi yini eyi sisi ngiyakudinga ngiyaxolisa yazi indlela okwenzeka ngayo izinto ukuthi besingaboni ngasolinye kodwa I think manje sekuyisikhathi sokuthi sibonisane. Ethi lo ngoba usuyingcwabile indoda sekumele sibonisane. Uthi emtshela ukuthi lalela indoda ayingcwatshiwe kumanje kuyanuka igceke la.
ethi kuthiwa nje lo angihlangani usunamanga usufuna ukuthi ngikuxolele wena samtshela nje ngicela uma unayo indlela uze ekhaya sizokhuluma le nto. Kuthiwa nje lo uyangihlanyela ayikho into engizoyikhuluma nawe wabukisa ngami endaweni wena wabukisa ngey'ngane zami kuyimanje iy'ngane ziyakhala because uyincishile ukuthi ziyobona umngcwabo. Kuthiwa ngampela sisi umngcwabo awukho. So athi nje lo angize ngithwashe bedropha ifoni. Kuthiwa ethi nje mayidropha ifoni akwaziwa isiphepho saqhamuka kuthiwa kundiza irufu kulo muzi ibheke phezulu. Lona-ke kanumber 2 kuthiwa indiza irufu ibheke phezulu kufa amawindi. Hayibo makubuzwa umoya uqhamuka abaphandle abawuzwa umoya because kwakusaphithizela phela khona ama-family members asekhona. Abangaphandle abawuzwanga umoya uzwiwa abala endlini kuphela. Hhayi kuthiwa-ke hhayi bethuke-ke manje ukuthi kanti kwenzakalani mese beyabuzwa kanti ubani okade efona. Kuthiwa kusho ukuthi uyelo sengithumelele ngey'phepho uyangiloya were yabo. So kodwa mabelalela inkulumo yabo abantu abadala besho ukuthi hhayi ngeke. Kodwa inkulumo yakhe iyahlangana nalento eqeda kwenzeka la. Awuke umlalele umuzwe ukuthi uthini because there is no way ukuthi akangcwatshiwe ubaba wey'ngane namanje kusho ukuthi kuney'nkinga ey'serious. Hhayi kuthiwa-ke bemkhulume naye kumama bemncenge ney'ngane zimncenge zithi akukwazi ukuthi ubaba ngathiwa akangcwatshiwe namanje siyacela mani zami ukuthi nihambe niyozwa ukuthi kwenzakalani yabo. Hhayi kuthiwa nangempela-ke kuhanjwe-ke ifemeli manje yakubo kantombazane sebeya kubo kanumber 1. Mabefika kuthiwa nje babanjwa yiphunga egcekeni, iphunga elingabekezeli ngathi kufa inkomo. Kuthiwa ngisho inyama inkomo yayihlatshiwe yaze yadliwa yaphela umuntu engangcwatshiwe. Hhayi kuthiwa mabefika-ke bebangenise-ke kuthiwa bethi nje niyezwa bebanika amamaski nabo ukuthi bevale. Kuthiwa ngoba nizwa nje leli phunga lokhu sihlale nalo sesina 3 days manje sihleli naleli phunga umyeni akangcwabeki. Kuthiwa vele akhalele usisi kade egongo lo wokuqala. Kuthiwa shathi ngiyakucela mfethu ngicela usale uswenzele iy'ngane zethu. Athi nje angeke sikwazi iy'ngane ziyahlukumezeka. Kuthiwa yibone ney'ngane lo sisi vele edabuka because phela babenayo leyo relationship nobaba wazo yabo. Hhayi kuthiwa-ke athi usisi kwenzakalani kuthiwa bemxoxele-ke sonke isitori-ke ukuthi athi nje usisi we angiyikholwa-ke le nto eshoyo. Kuthiwa nje kumele bebambisane athi nje ayikho nje into engizoyibambisana nawe. Hhayi kuthiwa usisi mungangikholwa biza noma umuntu omthembile nawe nami ngiqale ngangakholwa. Hhayi kuthiwa nangempela bize naye umuntu amthembile naye afika into efana nena you need to thelelana amanzi nizame ukubonisana guys nibambisane futhi ngey'nhliziyo ezimhlophe nihlambulukelane le ndoda iyolala in peace. Eyi kuthiwa bemncenge usisi-ke lo number 2 ukuthi ayi ngeke yehlisa umoya. Yehlisa nje umoya siyazi uphoxekile ngakini iy'ngane y'phoxekile kodwa sila manje noma nabazali bakhe bemtshela hayi sisi it's not worth it indoda yakho kumele ilale ngokuthula. Hhayi kuthiwa nangempela-ke bevumelane-ke bebambisane-ke yabo yonke into beyenze ndawonye bevumelane ngokuthi uzongcwatshelwa kuphi nendawo. Yonke into nje beyenze ngendlela e-right yabo abavumelane ngayo bobabili of which-ke akekho wazi ukuthi ubani owagcine ene-voice. I think kwakukhulunywe nje ukuthi ubucabangani lesho ukuthi hhayi ku-right omunye nomunye ethi kuthiwa indoda yahamba yayongcwatshwa kungasekho ihlobo. Kwase kukhona labantu abasondele kakhulu yabo kodwa nje abangani nani wayengekho umuntu engamela lela phunga. Kuthiwa beqeda nje ukukhuluma vele kwathiwa sizameni. Kuthiwa nje emva kwaleyo nkulumo yonke into yenzeka yahlangana yangcwatshwa indoda kwaba nokuthula. Kuthiwa lokhu bazwana lapho iy'ngane zabo y'zwana ngazuthi ayizalwa omama abahlukene. Kuthiwa nje i-peace ekulowa muzi. Kuthiwa nje bayezwana osisi bobawu-2 manje bawo-best. Siphela lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. I hope nis-enjoyile guys. If you have a story to share, you are more than welcome. Nayo inamba yami ningu-WhatsApp. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much for watching. Danko.